Ngamanye amazwi kube kuthiwa uJesu akanikelwanga, ngaba sikho la. Alibonge igama leNkosi. Ingakho ngelinye ilanga ke lithi iBhayibheli, konke kwenzayo kwenzeni ikhathi zonke ukuze ningikhumbule. Alibonge igama leNkosi. Ngamanye amazwi akukho lapho kufuze khona sambe igaba okade besho abaholi ukuthi hayi, namhlanje singaphumula, sasa singaqhubeka, phambi kwakusasa singalithatha ikhefu, senze noma yini esiyithandayo, kodwa ukuthi konke enikwenzayo kwenzeni ikhathi zonke. Akukho lapho fuze khona bekhona izinto engingazenzi. Abonge igama leNkosi. Ngicela nje kwabaphethe amaBhayibheli bengivulele Izenzo 10, Izenzo nje 10. Ngizofunda nje amavesi ambalwa, bese abazalwane bayanikela. Mhlampe akaze ube nayo nje inhlanhla kulonyaka, inhlanhla nje yokupha. Usuhamba unyaka wonke, kodwa kaze ube nale nto ukuthi awengiphi. Uma uphake kahle kahle usungapheli wena isiqu sakho, kodwa khona osukubaphela kuze uma sekukhona la ongafinyeleli khona bese kukhunjulwa ukupha kwakho. Cha, wake wapha yena, wake wapha. Akwesikhumbuleke lokho nje ukupha kwakho. Alibonge igama leNkosi, ngoba phela uma ungazuphe, uma ungazuphe ufana nenyoka, ufana nomuntu ongenamelusi, ufana nomuntu inhlwa, umuntu impilo ayibona kusasa ukuthi impilo, kodwa esikhathini esilandela akaboni kunempilo ezoqhamuka emva kwempilo. Alibonge igama leNkosi. So ngiyafisa bazalwane, lento yokupha, uma uthi nje ube nezibhadi kuqala unyaka akazuphe. Uma ngikhuluma ngokupha abafundisi, ngikhuluma ngokuthi uphe kodwa ungalindeli return. Uphe nje kodwa ungabhekile ukuthi konje uma sengiphile mina ngizotholani, kodwa nje uphe nje. Alibonge igama leNkosi. Kuyithuba-ke leli lanamhlanje ukuthi sivala nje noma sinenkonzo yokugcina, uthi nje akwengiphe. Mhlampe emva kokupha kwanamhlanje khona okungenzeka emva kokupha. Alibonge igama leNkosi. Kukhona nje lapho kungathinteka khona, bese kuthi mhlampe nezinto beyiboshiweyo, kodwa nje ngokuthi uke wapha kulonyaka lo, bese ziyaqaqeka. Alibonge igama leNkosi, ngoba bazalwane akusona zonke izinto esiyozenza nge-ability yethu, kodwa nomnikelo uyakwazi nje ukusikhulumela ukuthi lapho esihamba khona wena usiyakwazi ukhulume. Alibonge igama leNkosi. Sizonikela bazalwane. Uma unikela-ke ukhipha okusenhliziyweni yakho. Alibonge igama leNkosi. Wawanikela uMartha, enikela nje kuJesu kuhanjwa ngokunikela kwakhe yena personally, wangazuza lutho, kodwa kuthe uLazaro esegula, alibonge igama leNkosi, kuthe nje umfowabo esegula, kade nje lenikelile, kwasegula umfowabo, kwangaphelela nje ngokugula waze wafa, kwangadini ekufeni waze wangcwatshwa. Wabanikela. Alibonge igama lenkosi. Wabe nje wagcoba nje uJesu ngayinwele. Kwase nje kukhunjulwa lokho ayeke wakwenza. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane, umnikelo uyakhunjulwa. Noma ungayibona usungcono. Ubona hayi ngcono manje. Angidinge lutho kabantu. Zonke into zami zihambela kahle. Nabantwana bami abasaceli kimi. Sebeyimele bonke. Kodwa umnikelo bazalwane uyakwazi ukukhuluma. Alibonge igama lenkosi. Ake ngifunde bashifishane bazalwane sisazonikela. Kwakukhona eKhesariya indoda ethile igama layo linguKorneliyu, eyinduna ekhulu yebutho elithiwa elase-Athiliya. Wayengumuntu okholwayo, wayamela Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abeke abampofu izipho eziningi, ekhuleka uNkulunkulu njalo njalo. Wabona ngokusobala embonweni ingilosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishiyagalolunye lemini, ithi, "Korneliyu." Wayigolozela enokwesaba, wathi, "Kwenze njani, Nkosi?" Yathi kuye, "Imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaze kwayisikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu kwenyukile kwaze kwayisikhumbuzo kuNkulunkulu." Alibonge igama lenkosi. Indoda elithi iBhayibheli yayikholwa, kodwa nje ukukholwa kwayo ayigcinanga nje yona yodwa. Lithi iBhayibheli nomndeni wayo wayekholwa, kodwa nje kune-assignment ababeyenza nomndeni wakhe. Alibonge igama lenkosi. Babenikela, benikelela ngisho abampofu. Umnikelo wabo babengawubali ukuthi sinikale ngamalini, sipha bangaki namhlanje abampofu, kodwa ithi iBhayibheli babenikela njalo njalo. Alibonge igama lenkosi. Babenikela nje njalo njalo, kodwa umnikelo wabo bengawubali. Selithi iBhayibheli yathilele kwafika izwi kuyo, yathi, "Korneliyu, umnikelo wakho noma ukwabela kwakho abampofu sekuhambe kwaze kwafika ezulwini." Alibonge igama lenkosi. Ngamanye amazwi, sekusukile kuwe, kodwa nezulu selize labona ukuthi umnikelo wakho onikela ngawo kwabampofu usuhambe waze wafika. Alibonge igama lenkosi. Usuhambe waze wafika. Nowakho umnikelo ungahamba ungawubini la, kodwa uhamba uzuthinte nenhliziyo kaNkulunkulu, bese kuthi izinto okuyifisa ngalo mnikelo lo bese kusukuma nezulu lubone umnikelo wakho. Alibonge igama lenkosi. Sazanikela bazalwane, mhlawumbe kaze ube nalo ithuba lokuthi umnikelo wakho usuke kuwe, kodwa uNkulunkulu ezobona, akaze ube nalo. Lolothi baleka. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, ezinye zezinto asinawo amandla okuzenzela zona, kodwa umnikelo uyakwazi ukukhuluma. Alibongwe igama lenkosi. Umnikelo uyakwazi ukukhuluma, ukhulumela ngesimo sakho, ukhulumela ikhaya okuhamba kulo, ukhulumele lapho osebenza khona, ukhulumele lapho ohamba khona, ukhulumele ney'ngane zakho. Alibongwe igama lenkosi. Uyakwazi ukukhuluma. Uma kuthi akaze nje unikele, selokhu unyaka waqala kaze unikele, kodwa umnikelo wakho namhlanje ungakwazi ukukhulumela lapho wena ungaze ufinyelele khona. Alibonge igama. Ungakwazi ukukhulumela lapho ukukhuluma kwakho ungafinyeleli khona, wona usiyakwazi ukukhulumela. Alibonge igama lenkosi. Asinikelele, bazalwane. Uyazazi uqhamukaphi, uyazi ushiye kunjani emuva. Alibonge igama lenkosi. Uyazi ushiye bani enjani ekhaya, uyabazi abazali bakho, uyazazi nezihlobo zakho ukuthi ngiphilisana impilo enjani. Alibonge igama lenkosi. Uma uqhubeka nale ncwadi le, ithi kuPetro nakuye kwafika izwi. Alibonge igama lenkosi. Kwangathi wayesezwile ukuthi ukhona umnikelo wakhe usuhambe waze wafika. Selithi iBhayibheli-ke, le ndoda le yaza ebusuku ilele, uyibona isibonakaliso, yasithuma amadoda amabili ukuthi awanengele kuPetro niyongikhulumela naye, khona into engiyibonile ebusuku. Kanti noPetro usayibonile. Alibongwe igama lenkosi. Asinikeleni, bazalwane. Akazube nayo inhlanhla yokunikeza, akazube nayo inhlanhla yokupha, awunayo. Yabo nje thina sihlala emakhaya, kuthiwa umuntu ongaphi hlale nobubha, umuntu nje ongaphi uhlale njalo engenalutho noma enakho, uma umbuka nje amhlophe senje akanalutho. Alibongwe igama lenkosi. Uma ungaphi nje unayo inhlanhla yokuphiwa. Alibongwe igama. Yingakho abantu beze bathi umuntu onamali uyamthanda imali, kodwa nje uma ungenamali ukuyitshala, awunayo nje inhlanhla yokuthi ube nemali nje. Alibongwe igama lenkosi. Asinikelele, bazalwane. Besazohlabela nabafowethu. Asinikelele. Uma unikela, unikelele wena. Alibongwe igama. Noma unganikela namhlanje, kodwa ubona ngathi umnikelo u-useless, awukhiphi, kodwa unikelele wena. Unekhaya lapho uphuma khona, unomndeni lapho uqhamuka khona, uney'ngane, ngoba ulapha nje ungazazi ukuthi ikuphi, ngoba ulapha nje awuzazi ukuthi ikuphi. Alibongwe igama lenkosi. Yingakho sithi masihlangene ukuze kuthiwa abantu sebedubulele bonke, ungazi ezakhe iy'ngane, kodwa umnikelo ungakwazi ukuthi ukhulumele nanoma yikuphi lapho uhamba khona, ungakwazi ukuthi ukhulumele. Alibongwe igama lenkosi. Insizwa nje liyinikela, iyazi ukuthi ekhaya iyadliwa. Akakho nje insizwa nje vele iphile njengexo, iyasebenza kodwa yazi ekhaya kuyadliwa. Iyasebenza akuwe, ayikho into engathi ekhaya kuhlanjiwe, lusebenza kodwa angadli, ayikho into enjalo. Kodwa kuwe, kodwa umnikelo ungakwazi nokungena ngisho engqondweni yakho, wazi ukuthi ekhaya kuyondliwa. Ungumfana nje, ekhaya umsebenzi. Alibongwe igama lenkosi. Uyakwazi ukukhulumela bomama. Umnikelo uyakwazi ukukhuluma lapho ungafinyeleli khona, kodwa umnikelo uyakwazi ukufinyelela. Alibongwe igama lenkosi. Uyakwazi nokusula nenyembezi. Yabo nje ngoba senibangaka, nikhala ubusuku nemini, nikhaliswa mathumbeni, kodwa umnikelo uyakwazi ukuxhumela nabantwana bakho bebe ngabantwana njengezinye iy'ngane. Alibongwe igama lenkosi. Bebe ngabantwana. Akekho umuntu ovele ezale ebese silungisela iy'nyoka, kodwa umama noma umezele uyazi ngizela abantu abazovusa umuzi wakini, ngizela abantu abazovusa ikhaya. Akekho umuntu ovethe uzele nje ethi kuyayibona ethi kuhlalaphi, kuyayibona ethi kudlani, kuyayibona ethi kuhleli nobani. Ayikho into enjalo, kodwa umnikelo uyakwazi ukukhulumela lapho nongafinyeli khona. Alibongwe igama lenkosi. Bafundisi, kunezinto ey'dingani naphezona njengabafundisi. Lithi iBhayibheli uMoses wayethi behamba nabafundi bakhe, kodwa lithi iBhayibheli babethi bebekhala, ebesethi uMoses, nabake nkosi, sebeyakhala, benze njani? Alibongwe igama lenkosi. Uma ibandla selikhala, ngeke likwazi kuyinikelela lona, kodwa kudinga belusi abazonikelela ibandla, abazonikelela isikhathi samanje. Alibongwe igama lenkosi. Umalusi omuhle.